Ngabadene ukahle siyancela. Awukakhathazeki Mgabadeni. Yabona thina konje sinako ukuwa kodwa ke sheshe sukube futhi siphakame. Asithembe kuzoba njalo. Yini. Ukhathazekile ngomsebenzi? Zonke insizwa la zikhathazekile mfowethu. Ngiyayibona insizwa ukuthi zikhathazekile zona kodwa wena ungitshele. Kodwa engikudingayo la kuwena ukuthi ngicela ungitshele ukuthi ubani igama lale ntokazi ehlele emqondweni wakho. Angisambuza kahle manje uvuka nje. Phela ngiyindoda ngikhulile manje Mgabadeni. Ngiyazi insizwa maye idla amathambo engqondo kunomuntu wesimame ephakayo. Kade cha. Liyayihlangana nabantu besimame ebhodi. Kanti kuyokusiza ukuthi ubhodle Mgabadeni. Ayivaleli ngaphakathi lento. Mfowethu nje naye intombi phela izofika la izongena uJohn imithi. Manje wena ucabanga ukuthi ayimithi? Nginesiqiniseko ukuthi imithi yona. Ucabanga ukuthi akuyona yakho lengane? Ngempela kunjalo. Inhliziyo ithini yona? Wabathela bathi ngabe uyilalela inhliziyo besibhekane nezimo ezinje. Sesingqone inhliziyo izokulimaza. Kanti kulesimo esinjengalesi inhliziyo iyona kumele uyisebenzise impela. Manje uthi omdala. Lesi mengikusona bozowenza njani? Yazi Mgabadeli, mina nomfazi wami sesizame kakhulu ukuthi siyitholele umntwana. La esithole khona ukuthi cha, ngesikwazi ukuthi sizenzele thina. Kwaphoqa ukuthi kumele sithole umuntu ongaphandle ongasisiza. Ngiyacabanga wena ukuthi awufuni ukudlula kuleso simo esinjengaleso. Kufanele kuyazi nje ukuthi umntwana uyisibusiso esihle. Iyashintsha impilo mase kufika umntwana emhlabeni. Kodwa ibhuti omdala uzothini ingane bezayifike ngayona yabo? Uzosithini emva kwalokho? Uzothini uma kuthe yakho? Njalo-ke Mgabadeli, indoda iyawo iphinde ivuke. Ungahlali phansi kakhulu. Kulungile.